Sanibona nonke bathandi bohlelo la ka1ZN TV ubaba uMnguni uprofessor umelaphi wendabuko. Ngiyabingelela kakhulu ngithi namhlanje angizokhuluma nabantu ngibachazele ngomuthi okuthiwa umwelela weliphesheya. Lo muthi ke uyiwona owenza umuntu ohambile umuntu ohlukene nomunye esamthanda omunye bese kutholakala ukuthi indlela yokuxoxisana ayisekho nomunye uhambile waduba nomunye uhambile wabheka le kodwa lo muthi uyakwazi ukusiza ukuthi lo muntu lo abuye. Abaningi besifazane bahlezi namhlanje manje labayeni baba ababathandayo nabesilisa futhi bahlezi namhlanje manje labesifazane bebathanda ngesimo sezichitho nangesimo sokuthi phakathi kwekhaya kuyenza ukuthi kunomuntu owashona engaganiwe noma kunedlozi elimbi elaphendula ukuthi la ekhaya kungagani umuntu noma la ekhaya kungaganwa umuntu bese lelo dlozi lelo lenza ukuthi ngesikhathi kuthiwa kuzongena umakoti bese limakhela inkinga. Okunye kuyenzeka uthola ukuthi leyo nto ayenziwa zichitho ayenziwa mhlawumbe nayidlozi elimbi kodwa kunalento kuthiwa yisilwane umoya omumbi ukuthi umuntu mayelele ebusuku bese umdlisa ukudla umfunza izinto elele ephusheni uphinde futhi uzenze umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane. Lezo zinto lezo izinto ezenzakalayo empilweni zethu sabantu bese lento ubudlelwane bese yabilimaza bese yahamba umuntu ukuthi ke indoda ayisekho noma owesifazane akasekho lento iyashintsha inezikhathi zokwenzeka ukuthi yenze kanjalo komunye athi hayi mina abakhanya nabahlali noma hayi mina bese sabahlali. Lo muntu othiwa umwelela weliphesheya ke uyakwazi ukulanda umuntu kuthiwa ukuphi umbuyise kuthiwa wahamba umbuyise mawuthiwa kwenzakalani umlanda abuye eze la ngoba lo muthi ufika noma kuthiwa umuntu ukuphi. Kuyenzeka ukuthi omunye akahambile ehlezi useze wathola omunye umuntu usethandana nomunye umuntu noma usegane omunye umuntu kodwa lo muthi uyakwazi ukwenza lelo hlelo lokuthi lo muntu lo abuye kuwe wena okade uthandana naye ngoba uyawusebenzisa. Kanti ke uyashintsha nomuntu olahlekelwe izimpahla nomuntu ontshelwe izinkomo lo muthi uyayilanda. Lo muntu olahlekelwe imali lo muthi uyayilanda. Lo muntu uyakwazi futhi ukwenza ukuthi makuthiwa endaweni ethile okwafaka amaphepha akho wenza interview khona kodwa basakubizi uyawuthinta ukwazi ukuthi ukulandele leyo ezofunayo ubatshele laba bantu ukuthi ngithi ngifuna nengithathe bayokuthatha ngempela ngoba uthumele le nduku. Le nduku ke iyinkinga la ngoba siphethe kodwa kuyenza ukuthi umuntu ngezikhathi zonke athi mina ngisebenzisa ikhafulo akulungi ngisebenzisa imithi ayingilungeli umuntu wami akabuyi. Siyakwazi ukuyishintsha ke thina la ekhaya siyifake esilwaneni siyenze ngenkukhu singayenzi nje ngelokhuzana ngokuthi senizowuwe ngoba kuyenza ukuthi wena uvaliwe umuthi awukusebenzeli vele nomuntu othatha intombi yakho sebane wayikhiya ukuthi uma yigadla kanjani kungazweli. Thina la ekhaya ke siyawushintsha vele sifaka enkukhwini ukhulumisa inkukhu wena uma ke yakhipha nje isting sayo njalo njalo lo muthi uyahlala kuloya muntu uyangena uyaqabanga uza kwe-state akusadingi uzomkhafule wena kodwa sithumela inkukhu kube yiyona manje straight ezodla lo muthi iqeda ukudla lo muthi bese uyakusebenzela. Awubambeke ubone siwenza lo muthi ukuthi siwenza kanjani. Sifuna le nkukhu efuywayo okuthiwa ulamthuthu ehlala ekhaya ezokwenza lo muthi ihlezi la. Ngizela kababa uprofessor uMnguni ngizocela usizo manje lo makoti sengenze konke okusemandleni nami ngizocela ukuthi angisize abuye lo makoti ngoba sengimkhokhelile ngimlobolile ndisizele sinezingane naye so manje umuzi uyafa uyabhidlika. Ngicela ukuthi umuzi wami uvuke baba uMnguni ngithembele kuwena akusenalo elinye ithemba ngaphandle kwakho. Kuzofunakala ukuthi sithole inkukhu lemhlophe olamthuthu okuyiyona nkukhu le enyanjalo. Lo muntu lona kusebenza ngawo lo muntu ngoba njengoba uthi nje kade ahamba bezele nezingane ongenze ukuthi induku lezoyilanda kubantu ayisagadle. So kufanele inkukhu ke ndoda amadoda emhlophe so ifunza lo muthi uhamba naye iphilo ekhaya ufike uyifuye lapha egcekeni njalo uhlala uyiphakela lokudla njalo uhlala uyiphakela ukudla lo muthi wami njalo nje uhlanganise nepapa
noma uthele nombila uma uthi idla umqhakazo ufake emqhakazweni njalo nje kuseni lo makoti uzawubuya cela uyisondeze le nkukhu bese siyayifunza. Unjalo umwelela kweliphesheya njalo ndoda amadoda. Sile la kushona khona ilanga, kusela kuphuma khona ilanga. Siyakhuleka amadoda amadala, siyakhuleka ishinkhalo zomoya. Asilanda umuntu ohambile amadoda amadala, sifuna bile emuva. Noma kuthiwa sawahlala kuphi noma kuthiwa senza. Siyakhulekela amadoda amakhulu akalandwe. Akabuye akangithola ukuphumula, akasawuphinda adle manje. Akasophinde aphuze ngisamanzi. Uyohlala ecabanga umyeni wakhe njengoba ebambele impahla ubambe nina amadoda amadala. Unjalo mathotha mwelela kweliphesheya. Wenza umsebenzi wakho ndoda amadoda. Dedelika bamba la befaka la. Afunakala umuntu omningi ongasebenzi senze into yenzeke manje. Hamba nale nkukhu ekhaya ifunze lo muntu njalo ekuseni phinde futhi thela wonke uzawubuya nje ngisho ukuphi uzawubuya. Akekho umuntu ongabuye ongenzeki kubantu la omkhulu kuyenzeka. Mayisaphila nje lempahla le izophila kuye lento lona uzohamba nayo la njalo nje kuseni kuphela awuthinti lutho uyohlanganisa nje nempuphu uhlanza nombila bese uyayiphakela le nkukhu idle uzawubuya. Kusile madoda abantu ke abadinga ukungibona ngizobe ngise Soweto eMidlands Zone 5 eSoweto eMidlands eZone 5 Nkosi Street ngomhla ka6 nangomhla ka7 nangomhla ka8 August 6 7 8 August ngiseSoweto eZone 5 eMidlands. Bonke abantu abaseGoli nabakuphi abafisa ukubona umthando wabantu cha ngizobe ngikhona lapho ngisebenzela khona. Ungalenzi iphuthu ungaphuthelwa umhla ka6 umhla ka7 umhla ka8 ngizobe ngisebenzela lapho bese uthi umhla ka4 and 5 ngizobe ngise Witbank eMalahleni eTasbert Park. Witbank eMalahleni eTasbert Park ilapho khona engizobe ke ngisebenzela khona. Ngiyacela ukuthi ke bonke abantu abangidingayo basondele ke eTasbert Park eWitbank ngomhla ka4 nangomhla ka5. Abase Cape Town ngiyabadinga ukubasiza kodwa ngicela ukuthi bafonele enambeni yase Cape Town nansi ibhaliwe nifonele khona nenza ama bookings nenze yonke into sizokwazi ukuthi size kunini. Njengamanje ngisabhizi eThekwini naseGoli naseMpumalanga. uNkulunkulu abe nani anibusise ningalibali okungenzeki kubantu lapha komnguni kuyenzeka. Amen.